Ngilalele bese ukhanda imicabango ungihlaziyele. Bengiqala ukukubona namhlanje kodwa ngibuye ngedwa endlini inhliziyo yami kuwe ibisisele. Bengizibiza ngesikhondlakhondla into enamagama agcwele umgodlagodla kodwa namhlanje inkukhu ibisenqunya umlomo bheka. Phela ngizizwe ngimaxhapheshwana ngibe ngazi kahle ukuthi ngiliqhathanzipho lakwabo dela. Dela konke uze kimi idili likamkhipheni sobatshazwa yizwe lonke uthando olungapheli lwamajuba bheka. Mina kuwe ngibe yilona othi uma umcabango ukhala ungashayiwe. Ngiphinde ngibe yilona ozokwenza ubuyele noma kashumi emfulweni inqobo uma ungibonile. Ngibe yilona ozomxolela noma umbambo oqotsheni usiduduze ngokuthi bengilingekile. Ungenza ngikhulume ngedwa njengohlanya ngawe ngithathekile noma ngingakayifaki indandatho emnweni kodwa inhliziyo ifindi bisilibophile konke okomhlaba bese ngikukhiphile sengithola udokotela wenhliziyo ngawe sengilaphekile uyinkanyezi ekhanye ebumnyameni uyiphunga elimnandi elidlula njalo emakhaleni ngiyafudumala ngawe noma ngisemakhazeni ngingahamba kuze kusekuseni kuphinde kuhle kuphinde kuse kuphinde kuhle inqobo uma uhamba nami useceleni uma selungidide kahle uthando lwakho ngizizwa sengathi ngiphethe konke okusemhlabeni ngilalele bese ukhanda imicabango ungihlaziyele.